wena ulo muntu wesifazane othi if efika kuvuthondaba nawe ukhiphe uketshezi thizeni, kodwa-ke olwakho alifani. Even if uyalikhipha lolo ketshezi, abantu besifazane sithi bayasikwetha lapho, okay? Even if uyalikhipha lolo ketshezi, lolu lakho lamanzi more cishe lifane nomchamo ngoba ukhona nomchamo lapho, alright? More than kwamafinila ngoba kuyena umuntu wesilisa kuba mafinila, kwesinye isikhathi kuba mafinila ngathi abambene, angathi grayish, uyabona nje, aqinile kwesinye isikhathi amafinila. So ubona ngaloko if kuukuthi khona into achithele kuwena ngaphakathi. Kodwa sithanda sami, kumina uphendule lento ade sikhuluma ngayo ekuqaleni ukuthi wena uthi menidavazana unewari ukuthi yena unjani, uzizwa kanjani. Kulungile ke lokho, khuluma naye baby. Wakwambuza nje ukuthi sithandwa sami ufikile kuvuthondaba, uenjoyile, ukumbuza? Angazi ngambuza. Yes baby, mhlambe kufanele ke nizame lokho. Mhlambe uyile nhlobo yomuntu othi ngesikhathi nidavazana akakhuluma, akasho lutho, akakhuni, uyathula nje, afende nje kube mnandi. Ukuthi kwesikhathi ngamuzwa ngesichama. Umuzwa kanjani? Umuzwa kanjani? Like kuba ne-sound akayenza. Okay. So if angayenzanga isound uzitshela ukuthi usuke ngiyamuzwa mayisichama. pho warishwa yini ke pho? Wasiphindise emuva wena uthe uyazizwa ukuthi uchamile ngokuthi uzizwa ngemizwa. Ngeke siphume lesikole. Khonto ofuna ukuyibuza wena kodwa uyibuzi lento. Ilungile. Aphuma nge-recess. Doc, kepha ngaphambi sithathe ukubuleleli khona ukufulula. Sure. Yo. Ngathola isimanga bakwethu. Yo, angwazi lo mlilo nje engawuthola kuyena. Wangenza zonke izinto ayengenza zona la. Yo. Ngavele nje ngathi mesengiphuma ngisengihamba ngiya le ekhaya ngamfuna la ubaba. Yo, bakwethu kwasho ukuthi akekho nabe baseduze kwami baba. Yo, ngangiyoba ngedwa ngithi uphi kodwa ngathi mengifika kuye ngambamba ngqi. Ngathi wema ankulomlilo. Ubumnandi engabuzwa lapho. Kade ngagcina ubumnandi nje. Shame. Hayi ngiyabonga Dr. Mthembu. Uyayenza into yakho mfimba manje. Uhamba wedwa. Lenjabulo le doda. Hey uyayizwa ngisayizwe efonini mina namanje. Ngizwa na ku-call. Engazwa umenze. Asathi umsazolalela ukhozi someone. Nijani bhuti? Sikhona mfowethu. Khuluma bhuti umbuzo. Umbuzo ukuthi uma unomuntu wesifazane semkhonzweni. Kuyenzeka ni-ade track wena wesilisa umuthamile nengafikile kuthondaba. Yebo baba, kuyenzeka lokho ngoba khumbula ukuthi ukuba preg komuntu wesifazane akuhambisani nokuthi yena kumele afike kuvuthondaba. Ukuba preg kwakhe kuhambisana nokuthi uma nje iqanda lakhe selivuthiwe lilindile isidoda sakho esibhukudayo size siyofika kulona iqanda lifike simithise. Even if yena akafika kuvuthondaba ngoba ukufika kwakhe kuvuthondaba ayikho lutho, akufani nokuthi uzokhipha iqanda, cha akalikhiphi. Iqanda liyaziphumela nje enyangeni. Even if yena akalalile namuntu lizophuma lelo qanda lilinde isidoda sakho whether siyafika isidoda or not. If asifika isidoda yilapho ezogcina sengena kuma period khona. Yiko umuntu wesifazane uyangena esikhathini even if engekho umuntu wesilisa alala naye. So ukuba preg kwakhe akuhambisani nanokuthi kumele kube ukuthi uenjoyile, number 1. Akuhambisani nanokuthi kumele ngabe yena ufikile kuvuthondaba, angaba preg nje. Ngicela ukubuza kokugcina ukuthi yini ewumasiza kule ndaba yaso uma inkinga ebanaso ukuthi umuntu ukuzikhiphela kuyena bese sekubuya
Look, isidoda ahlale isikhashana ukuthi mhlawumbe ukuthi nawe mhlawumbe kuyokwenzeka siqondane neqanda ngake wena ufuna ukusibeka lesisu ne? Okay baba. ngiphathwe kabi ngisho mase usumesula ngekhaya ukuthi Sesiphumile. lapha nje asilindanga ngisho isikhashana ngale ngaphakathi. Look, khumbula ukuthi isidoda umthetho waso kumele sibe amafinyila, kodwa kuya ngokuthi bokade ugcine nini futhi nokulala naye siya ngokuya siba amanzi. Naso futhi ukuba strong kwaso siyahamba sigcina sisibalula sisiba amanzi, okusho ukuthi asabe lamafinyila lawo okuwukuthi ngesikhathi usiphusha wena sitshuza siyongena ngaphakathi kwena sifike sinamathele ngaphakathi kuyena kuze onoshobshoko bakho lawo bebhukude. So if samanzi kakhulu isidoda sakho uthi uma uduchithile kuyena mase sivele siyaphuma futhi siziphumele, kodwa akusona sonke siphumayo. Kwesinye isikhathi ubombuza naye mhlawumbe uyothi hawu ebusuku ngithe kade ngithi ngiyochama futhi ngezwa futhi khona esinye siphumayo. Ngakusasa ekseni ngithe kade ngigeza ngathi mengifaka umunwe ngabona ukuthi awukhona esinye isidoda esiphumayo, or mhlawumbe ngithe ngisemsebenzini ngezwa kushisa nje kwakhona okuphumayo. So ungabi worried kakhulu ngokuthi kukhona lesi esiphumile ngaleso sikhathi, ngoba umzimba wakho uyakwazi ukuthi ukhiphe isidoda esiningi. Sikhona leso kumele singene ngaphakathi, siyakwazi ukuthi singene phakathi, kodwa ke angikutshele ukuthi yini ongazenza wena kuze isidoda sakho sibe strong. Okay, number 1, khumbula ukuthi isidoda sakho njengoba ngithi siyamafinyila nje, sifuna ukuthi sibe amafinyila, kodwa futhi hayi kakhulu, ngoba kuthi nasodokotela uma isidoda sesamafinyila lawa aqine kakhulu sesiyazi ukuthi onoshobshobhu bafile laphakathi, sebafile sebebambelene bodwa abasakwazi ukubhukuda. Kumele yebo sibe amafinyila, kodwa lawa lulekayo ukuthi lezi zinto eziphakathi azikwazi ukubhukuda. So khumbula ke nawe kuwena if unamafinyila nje nasekhaleni waphuza idrink lento ezine acid kakhulu, kulula ukuthi amafinyila vele azigijimele nje. So into ene acid ngaphakathi noma yiphi inhlobo ye-acid izohlambulula isidoda sakho. Alright, so if wena uyazi ukuthi ufuna isidoda sakho sibe more amafinyila singagijimi kakhulu, awuke wehlise kakhulu ezintweni ezine acid. Yes, but also kune vitamin ongayithola okuthiwa i-folic acid noma i-folate. Alright, uzithengele yona udlele yona nje, it's very good, izokusiza futhi ukuthi iqinise kwesidoda sakho. Amakinati aright, okwatapheya njalo njalo zinayo leyo chemical, ozipinashi, imfino zinayo leyo chemical, kodwa nje munqene ukuthi uzolokudla ukudla okungafani, hamba nje ekhemesi uthenge wena i-folic acid noma i-folate, iyona ezokwazi ukuthi kusize ukuthi ibuyise isidoda sakho if ukuthi uyasibona samafinyila kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nje kuthanda sobsazi ukuphuza siyasizakala kakhulu lapho. Enye into esibuye silimaze ngayo bathina basisiza le ndaba le yokuthi uyabona uma ngihleli ngixoxa ngendaba zocansi bese uthatha lezo picture ngabantu, usufika kulo muntu osuka ngithola sikuzenza uthola ukuthi uzoya excela ngazo, hayi ngokukwenza ngoba ukwenza nokutest ukuthi iyasebenza, uthola ukuthi siyasebenza kanti ungayenzi ngokuthanda, bese ukuthi uhamba kwesikhathi uthola ukuthi usiyayifuna lento lento, kanti wena wawungenzeli ukuthi wawufuna nawe ubeka isikhoso ukuthi hayi ngikhulu manje lokhu ngifuna lokhu kulimaza ubona ngathi awuyenzanga. Sincese baba, uyabona into yezikhuthazo kungizweke mina ngibiza ngokuthi izikhathazi, ngoba kuhambe kukhathaza umphambili. Number 1, but also kuhle if uzoyenza ngelinye ilanga, mhlambe futhi umtshele umama azi ukuthi namhlanje kule weekend ngosebenzisa ukuthi azi ukuthi ingoba bengisebenzise lokho, angaboni. Yes, angazitshela ukuthi ngesinye isikhathi uma wena ungasaperform ngaleya ndlela kusho ukuthi mhlambe lo khona lodlule khona, mhlambe awumuzwa yena, mhlambe awumthandi ngendlela. So akube ukuthi nje into enzoyiplana ngalelo langa, yize akumele uzisebenzise kakhulu nazo izikhuthazi, ngoba zigcine sezukhathaza umzimba wakho, usuzitshela umzimba ukuthi akudingi ngiyenze mina lento, uzovela aphuze le nto kube yiyona ezongenzisa lento. So uyabona ukuthi if usebenzisa zona lezi zinto kusuke ngawena, kodwa kusuke kuyile
drug or le chemical okuyiyona esuke silala umuntu wakho, agcine sefuna yona ngaphezulu kwakho, kanti kuhle ukuthi umuntu wakho ajwayele wena nje, azi wena, athande wena futhi.